Kwase kuba nokuthula kangaka nje. Yazi mase kunokuthula nje kuyabheda nje, kuyabhora endimeni. Akufuneki nje ukuthula endimeni. Tshatha ugodo, tshatha ugodo. Awuvuna umgolo, awuvuna umona. Uzama ukubhidliza impucuzeko. Ngibhalile lapha ku Facebook ngakunyela. Uzama ukuqeda nyanga empucuzeko, awuvuna umgolo. Ya. Uzama ukubhidliza impucuzeko siyakubona laphana usukhanda itiyana lakho laphana kwashipha intuthu laphana ekwashipha intuthu lapha kwaNongoma usukhanda itiyana lakho laphana ubhoshisa abantu ezihlahleni laphana ubhizi ungcolisa iy'moto zethu ngedust nangodaka lapha kaNongoma kuleli tiyana lakho oluqalile laphana uyabona uthi every year uzoyenza leyanto leyana ukuthi usibizele kwaNongoma ukuthi siyobhosha ezihlahleni amasimba leyanto leyo iqale lapha kwaNongoma thuvi leyanto lomcinjana wakho nuka isihlama lapha uqalile amasimba nje leyanto leyana uyabona angazi mina ukuthi wena Tshatha usanganiswa yini njengoba usangana nje uhamba ulabatheka nomkhaba wembongolo la uhamba ulabatheka nekhanda lempongo amasimba lento yenzayo ukuthi manje wena uthi wena usuhoxile kwimpucuzeko uzama ukubhidliza impucuzeko manje ngalesi sikoqokoqo setiyana elinuka isihlamo oluqale lapha kwaNongoma kwashipha intuthu. Yabona thina singomakhanya sokutshela tshatha ugodo ukuthi uyasangana wena mfana. Uyahlanya nje ekhanda lakho. Ugcwele ushatini, ugcwele upelepele kuleli khanda lakho elikhulu elisiphomoliya elimiswa kwempongo. Tshelwa yithina-ke manje utshelwa yinsizwa utshelwa udinsi idindiliza ukudinsiya kwesidikiselo sebhodo elikhulu makuhlatshiwe theke santi ukuhlala kwentombi engayiphethe kahle kuyawadonsa amehlo ensizwa sikhinde khilikithi siyakhumuleka enkululeko nomjolo kuphama phamba izinqe zesidudla uma ibhansiwe utshelwa udengezi lokuncinda inkunzi emavava ihloma ihlaselayo ingqongqo ingqondo ngqondo enqobe ngokuqhasha kuqala ogqokweni yabaqobela amaqatha aseqolo maqede baqhaqhazela kuhlehla kwenqama kuyaqhaqhazelisa inqena ukubaqonda ngqo maqede bangqubuzela bomaqina sabaqhathanisa ingqondo zobuqili ngubhonga nkunzi lemavavu umphanda mhlabathi ngimhlabe lohlomeka ngokuhlanganisa amahlathi enhlanye ngwahlehlisa ngwahlakaze ngwahlekese ngwahlabe ngohlavu lenhlali bathatha utshelwa yimina utshelwa yimina igaligovu eligwavuma ligoloza ligijimisa imgulukude biganga igulukudeke emgodini obugujwe womaligajwe ngogandaganda onogada bayigada Khunhla lamagqozo untombi zangigqozela usibindabindana ugilogwinya umhlafuna nhlaba ihlaba imihlathi ngidla kushisa noma kubaba loka ngigqiza iqalala tshelwa yimina tshelwa yimina ha Hawu uyadlala wena. Utshelwa zinsizwa manje. Uyasangana tshata. Yabo. Wena mfana no wena mfana nopelepele wenza lento eyenziwa untuntsula la waqala isikoqokoqo sedust laphana into yo ubona ukuthi uzama ukumaka i-all white spring picnic aw shame niyoyenzani yakokhuba untuntsula ngapha ufakwe imali emasendeni ukuthi ayomaka i-all white kaKhuzani wena ngapha ufakwe imali emasendeni ukuthi maka impucuzeko ilabafana niyasangana nihlanya ngempela nina zinja nisanganiswa yini ngempela ninamgodoyi nina uyabo wena untuntsula nimsangano nje emakhandeni aniphilile ninabafana yabo aniphilile ngempela emakhandeni ya futhi yabo njengoba nginitshela nje bafana bami ngeke nize nenze lutho ngeke nenze lutho ngeke nibancane nibancane ngeke nenze lutho nitshelwa yithini omakhanya ya onenkinga nalento engiyishoyo ngithi mina onenkinga nalento engiyishoyo kade inja uyangidakelwa shit man.